Uyabona la isikhuluma ngesintu, sikhuluma ngokwelashwa, sikhuluma ngamadlozi, ngokuhlaba. Engithandile ukuhlaba. Kubalulekile abantu ukuthi bahlaba. Dokotela, you are spicy. Okay, qhubeka dokotela. Yebo. Kubalulekile ukuthi abantu behlabele amadlozi abo. Lokho kusiko mpilo lwethu. It's not that we are serving the ancestors. Akusho ukuthi we are serving the ancestors masihlaba. Akusho njalo. Akusho njalo. Cha, usiko mpilo lomuntu. Usiko mpilo. Usiko mpilo lomuntu. Dokotela. Yes, dokotela kunombuzo. Uyazi ukuthi into ehluphayo ngalento obungizwa ngithi mina ngicela kuba mfushane ngokuhlaba. Ingoba njengamanje